Sanibonani bafowethu, ngibingelele sizwe sami asibambe sonke lokubingelelayo-ke kubingelela uMayogathi into ezemnandi ofokajama phansi emsemkhulu endaweni yaseStonebridge la ngakhulela khona ngikhathwa khona-ke ngaze ngakhula-ke ngaba indoda engaka lese ngiyiyo namhlanje. Bafowethu, angisiyena umuntu ovamise ukuba live, angisiye umuntu hayi kanjalo. Shomka sikhona ngishalo mka Yamka. Yebo mka. Yawe mkhaya. Hayi kunento lapha umkhaya bengithi ngifuna ukuthi-ke ngikushayele ke sikhulume. Usikweletu lo ngicabanga ukuthi inamba yakho uzoyibona ngalapha makuthi unayo. Anginayo mka. Kunamavidiyo lawo emkhaya aseculator-ayo njenganendoda-ke engixhumanayo nayo kakhulu. Ngifuna ukuthi ungichazele Mhlasipa, ngazi noma ungendaweni ekahle lapho ukuthi ngisendaweni erathi kakhulu mkhaya. Okay mkhaya, mana uyazi ukuthi ngike ngangena la ku-YouTube ngibukile lapha ngase ngithi come across to i-video yakho ulaphaya kuthiwa into TV le i-UKZN uGubhulwanga. Ya mkhaya. Unenkulumo lapha mkhaya engifisa ukuthi ungichazele yona Mhlasipe. Mina njengosikweletu umfana wangakini futhi indoda engicabanga ukuthi siyazana sixhumana kakhulu, kodwa ezinye izinto angikwazi ukuthi ngiyikhulume ngoba phela uyi-brand ezumayogathi, kodwa cha ngithi ngoba manje ngiyayibona ukuthi angathi iyaphuma esandleni njenganami nginolwazi lwami. Ngifuna ukuthi ungichazele emkhaya ukuthi le nkulumo owawuyikhuluma laphayana uthi umuntu obambe iqhaza ekuthenini umayogathi azabe uyavelela namhlanje abe umayogathi lo esimaziyo. Leya nkulumo wawuqonda ukuthini noma Mhlasipe wawuyibeka ngelani? Ngoba ngicabanga ukuthi mina ingigejile engicabanga Mhlasipe nabanye abantu ibagejile abayi-understandanga. Wawuqonda ukuthini laphaya mkhaya? Ngoba ngicabanga ukuthi mina ezusikweletu ngikwaze ngenye insizwe khona la endimeni leka kaJobe anginalo ulwazi kahle ngayo ukuthi isuka kanjani. Wawuqonda ukuthini wemkhaya laphaya? Ya mkhaya, ngiyakuzwa mkhaya, nami into kanjalo ngike ngayibona ngenye indlela mhlawumbe kwabanye abantu, yabona. Mina kahle ngizama ukuveza apha mkhaya ngangithi umuntu owaqala ukungiposta, you understand, owayivelele, yabona. So manje abantu ngathi mhlawumbe ayithathe ngenye bayijike mhlawumbe ibange ngenye indlela, kodwa manje mina iqiniso lithi, yabona, ungqinekisana kunaleya nto iqiniso ukuthi ukhuzana waqedela album ebhove secret, yabona. Kuyiqiniso elimsulwa lelo, angithi. So uma mina mhlawumbe ngifisa ukutalapha kulo nsizwa ukutalapha lapha kuphuzane, mina ngizothini? Ngizothi hayi into engekho leyo, understand. Kwesinye isikhathi ngathi mhlambe abantu aba-understandanga mhlambe, yabona. Iqiniso nje limsulwa ungqinekisana nalensizwa umbeje dlala elikhulu iqhaza, kodwa-ke ngifuna ukuthi ngike ngiqhumane nayo ngithi shwele, ngixolise nje kakhulu ukuthi ngiyaxolisa kakhulu la ngiphambuke khona ukuthi makukhona mhlambe la ngiphambuke khona abantu baphinde bekwazi ukuthi ukungibuyisa endleleni.
iloko njengamanje ngifuna ukucela nje kubantu. Imake mkhaya kunenkulumo la ngiyabuza impela so njengoba nami ngikubuza phezu kwale video engiyibona ihamba laphaya ku-YouTube nasey'nkundleni zokuxhumana futhi ngokunjalo ngiyibonile kunegama la olisebenzisayo ukuze wenze umzekelo ngobhuti ukhuzane. Kahle kahle wena laphaya njengoba wabuza lo mbuzo not ukuthi kahle kahle uJobe uyena muntu okwenziwa bomayogani lo yena namhlanje wena wawuqhuba ekutheneni usakushaya umbethe ngalezo nduku zenu zokudlala bezinto kanjalo kahle kahle. Ngisesinti kanjalo mkhaya ukuthi ungcweka kahle kahle ukuthi wasingcweka phela samele kube nento la nami ezohlangithinte khona noma mhlawumbe ukushaya idolo noma ukushaya iqakala mkhaya yabona. So njengoba ngisho nje ukuthi yebo abantu abaningi bangazi ngayo umfowethu yabona. Bangazi ngayo umfowethu siyaxhumana naye kakhulu yabona. Siyaxhumana nje kakhulu umfowethu ukuthi nami ngizama ukuthi phela ukuthi ungapheli umdlalo yabona. Ngiyakuzwa mkhaya ngiyakuzwa ukuthi manje ngicabanga ukuthi uya-understand ukuthi i-industry esikuyona ezinye izinto siyane siyithathe ngenye indlela ngoba kwamina nje ezosikweletu ngididizekile lapha mkhaya ngifuna uqamba amanga ngiyazi ukuthi masixoxa nawe ngiyakutshela ukuthi mkhaya ngifisa mina ukuthi ngivele umuntu oxhumanayo nawe ngoba ngesikhathi usaphansi azange ngiyidlale irole yokuthi ngiveze ukuthi khona umuntu okuthiwa umayogati ongasekhaya. So manje njengoba ngikubuza ngoba ngiyabona ukuthi ayikhona ingathi iyashayisa ngokubuka kwami nangokubona futhi ngoba ngingathi mengena la ku-Facebook ngingafike ngathola ukuthi kukhona nezinye iy'nsizwa eseyibelayo sikhuluma ngalolu daba ukuthi cha awunadake. Ngase ngithi-ke mina cha njenganomfana osondele kuwe futhi esikhulumayo cha ake ngikubuze le nto ngoba kuzofanele ukuthi uma ungasanyatheli kahle njengoba sikhona endimeni sowubhuti kuwe sikwazi ukuthi sibonisane nawo kodwa uma uyichaza ngaleyo ndlela mfowethu ngiyayizwa mina uma uthi wena kwakade ukungcwele engifisa ukuthola-ke mkhaya manje ngiyazi ukuthi ngivula ifayile ngoba ukuthi awukaze walitshela muntu. Yebo. Kahle kahle lento yenu nombeje ngiyaxolisa nje ukuthi angisazi isibongo sikaMbeje ukuthi wakabani kodwa ngiyamazi. Isona. So nenzani dada ngoba esikhathini lento yenu iqale wangathi iyi-joke uyabona. Sayihleka nje kwayinto esiyihlekayo kanjalo ukuthi awunazi insizwa yidalabhana kanje leya nto mkhaya ngifisa uku-understand ukuthi nixabene ngempela noma mhlasimpe nisuke ningcweka nje njengey'nsizwa ngoba kunokwenzeka ukuthi izinto uma seyikanje uthole ukuthi mina ezosikweletu ngizoyithatha ngokuthi kusho ukuthi kahle kahle labantu abezwane ingako umayogade kwazi ukuthi angambizi uMbeje uma kungabe kuthiwa kune-interview. Kahle kahle lento yenu ukusuka kwayo nanisuka ningcweka lokho ukuthi niyadlala njengey'nsizwa njengoba usho ngoba uyakuveza manje ukuthi hayi niyaxhumana. So ngifuna ukuthola la ukuthi lokuxhumana kwenu nixhumana ngoba nani kade ningcweka mhlasimpe senixabene noma nanixabene nagcina seningcweka noma hhayi nani ingcwekela nje futhi nisaqhuba lokho akhonxi okhona phakathi kwenu nobabili. Mkhaya kuyinto enjalo mkhaya nje kube kungcweka nje ukuthi nga-understand noma ukuthi cha naye insizwa ingifikisa nami ngabe sengifika yasuka kanjalo mkhaya yabona. So njengoba nje namanje ngingakuvezile lokhu yani ngoba bengisaphusha kona lokungcweka lokhu. So lokhu abantu sebekuthathe kwaba into serious kodwa-ke ngizothi shwele ngiyaxolisa nje kakhulu. Mkhaya nkulumo yethi iyangibhida mkhaya mina phela ngikhuluma nomayogadi manje ngizosokuthi shwele ushweleza kuphi kanti ushweleza phi mkhaya ukuphi ngoba phela ngithi mina ngikhuluma nawe nje. Ukhuluma nali ugathi mkhaya. Kahle manje ngiyadideka ngoba ngilokhu ngibuze ukuthi hhayi ngizoxolisa. Mkhaya into kwento kanjalo mkhaya. Hayi mfowethu ngiyakuzwa ngiyafisa ukuthi mhlasimpe uthole ukwenza indlela
ozoyibeka ngayo nakwabanye abafowethu especially abalandeli yebo ukuthi mfowethu bakhona ukuthi bayiqonde ngoba angifuni ungasho umkhaya bese ngiphathele kabi ngawuthi uyangazi ukuthi ngumuntu ongayithandi into enesiphithi kodwa ngiyangithanda ukuthi abantu bahloniphane njengoba umbeje ngimazi mina ukuthi udlalela iqhaza kuwe angikwazi into ukuthi athi mesedumile esekule stage asekusona manje alibale ila isuka khona uma uyichaza ngale ndlela mkhaya uyichaza ngayo chaphotho ngiyabonga kakhulu ngiyafisa ukuthi mhlasimpe njengoba inkabi yakho uthi niyaxhumana nawo mhlasimpe makuwukuthi nina lawa ufake khona noma kuthiwa isikhethi noma isijanimani lento kodwa lento efaka omama laphaya nalamafaqa lawa anolayini lawa nayo ngathi fake mkhaya kulewo wafakela ngathi fake ngayibona leyo video kuyinto nje eyayikathi trenda kodwa masikhuluma iqiniso lento ezokuthiwa umbeje cha idlalile iqhaza elikhulu mkhaya ngingajabula kakhulu mfowethu uma kunokwenzeka mhlawumbe ukuthi ngingakinga mina esikoleni ukuthi akaphathekile kahle kanti mhlasimpe uzoyithatha mhlawumbe leya video abese ayifake ngoba ikhona engiyibonile naye esitishile nganoma kuthiwa ustisha yena ngifundile kahle wabese wayifaka wazothi ubongela umthobisi ngokuthi akukhuphuke ngicabanga mhlasimpe mina ngokunokwami njengoSolthi ngayithatha ngokuthi mhlasimpe idinile kanti mhlawumbe naye ube sathi uyagada uyabona ngizama nje ukuthi ngiyiveze nakuyena mkhaya hayi ke mkhaya ngoba mina usungiphendulile ngicabanga ukuthi mhlasimpe nesizwe ngelinye ilanga siyothi uma sizwa isayidi lakho mhlasimpe mekuthiwa ungena kulive ubachazele ukuthi cha bafowethu ngangikanje mhlasimpe naye ahambe azayibone ngoba manje seyinabantu abaningi ubantoti irasta ngifuna ukuthula ngipholopha ngalo phansi amkhaya manje wona ngithi ngiserious mina wena uyadalapha kusho ukuthi nama ngikho safe manje lutho mkhaya mfowethu ngingajabula kakhulu uma ngabe ngisashaya mina ngikhumbula thina siyadlala hayi kodwa ayinankinga ezinye nezinye ngeke sikhulume kodwa nje into beyidala ukuthi ngikufonele ukuthi angifisi mfowethu ukuthi ngelinye izwe kuthuma yogathi akanadanke ngendlela ukuthi ukhohlwa abantu abakusizile uzoma yogathi lo yena namhlanje ngoba ngabantu ziningi insizwa ezikhona umdala ngiyabonga futhi kakhulu siyabonga mkhaya okay sure ngazakuthi sengibele ngapha ngasefonini ke manje bengikhuluma nawo umkhaya abantu laba ke engathi sebengaphambili kithi ukuthi mase kukhona lesifuzo kakhona siphinde sibuye back kubona ukuthi indoda naku la ungasaboni khona besibonisa indlela right njengoba nje inkabe abantu bayakhala la network ayikho iyahlupha ilokhani ihlupha la inkulumo yakho uzobuyiqedele ne network iyahlupha inkabe